Sanibonani kubona kubula ufiyela khona le TV bathi ezobuciko chat igama lami Methisiza uBongusa owamnomiya umfana waphansi Friday kwaMnyathi wesenkosi uChabashe bathi umsiyane induna engiphethe usabelo wakaMadela phansi lapha eSkomplazi khona kwaMnyathi njengamanje nginezinsizwa zaseMkhanyakude mangila bathi ngiboya kumele insizwa zaseMkhanyakude njengamanje hluhluwe kuyale phezulu. Sanibonani bafowethu. Yebo futhi sawubona njani mfowethu? Sikhona. Amen. Sikhona futhi singezwa wena. Siyaphila. Oba lezi insizwe ngibinazo la. Igama lami nguSiduduzo bathi uPhulubusi ngihamba phansi eMdletsheni isigodi endaweni yaseMkhanyakude. uThustabane lo umfo kaMalandela umfo kaDlamini khona endaweni yasehluhluwe eMkhanyakude eMdletsheni isigodi nje. Ya indaba nginoThustabane kanye noSiduduzo. uSiduduzo umhleli uThustabane uyigoso. Ngifuna uyiqondeke lento. Labo bobabili njengamanje kukhona into abazoxoxela yona nokuyiyona abazosazisa yona kusuka namhlanje. Kunento engifuna ukuqala kuSiduduzo. Siduduzo Mfowambatha awungixoxele unjani ubo stage manager? Mfowethu ngubone shuwana nje lapho nje ngicashile ngoba ngelala. Kwayisho longezwe ngicashile mfowethu. Bangavela kanene nje ama-artists phela gcumahlala. Kodwa umsebenzi omnandi ufuna mawusebenza nama-artists ukhombisa ukubahlonipha, uwazi umsebenzi wakho, ube strong. Uyabo ucommunicate futhi nawo. Ungasebenzisa amandla kabi. Nawo ufuna ungavumi umuntu esebenzisa amandla kabi kuwe. Ufuna nithanda halfway ngokusebenza. Kodwa mawusenza lo msebenzi ufuna ube patient, ube strong, ufuna uhloniphe futhi uyithobe. Ungasabi futhi. Kunesikhathi lapho okufika khona othothi kufika khona iartist ebelitshela ukuthi lizofika ngo9 belithiwa lifike ngo9 bese lifika ngo9:05 bese lifike demand ngenxa ukuthi ibrand yalo isinkulu nabantu uyazi ukuthi ngaphambili bayafuna la ngemuva wena ususha wesikhathi ulandela isikhathi umthetho wesikhathi onikezwe sona. Kuba njani lapho? Kuba njani bethu? No mfowethu ngisho umsebenzi obo stage manager ufuna wenza umsebenzi wakho. Nalo ufuna lenza umsebenzi wakho. Akufanele ube khona umuntu omkhulu ngomunye. Ufuna lihloniphana. Malihloniphana nalo futhi uma uri khona isikhathi la geche yakho u10 artists futhi ayimfowethu njengoba wazi ukuthi ungena isikhathi sokuthi ngicela ukwazi ukuthi uzongena isikhathi sokuthi yabo. So lo communicate ungavumi futhi ukuthi detail izongena ngesikhathi sokuthi bese ufuma wona le-demand ungena isikhathi sokuthi. Kanti lapho kuba kanjani kodwa kuba kuwena indlela communicate-ana ngayo artist ya. Kulungile njengamanje sila Thustabane uyikoso mfowethu siyakwazi hayi unyawo yalishaka byami noma ngayi-understand kahle mina ingoma kodwa ngiyazi ukuthi uyigoso lokho ngingabheja ngakho ngamaphe kwentaba senzani ngomhla ngoDisemba kodwa Cha ngithi akuhleke kancane akukho kakusho kangaka ukuthini. Mina nje ngithi njengoThustabane umfo kaMalandela umfo kaDlamini owumdidiyeli wamagosi kahle kahle ungaze nje ungibeka igoso. Cha ake siyibambe lento yokuthi nje ngiyigoso ake sibamba ngumdidiyeli wamagoso ngumdidiyeli wamagoso nje mina wonke ongahle wacabanga okwamanje ngoba nami ngisazoba nengoma ngumdidiyeli wawo amagoso onke lonke igoso ngahle ulicabanga lobe likhona nge16 December kwelapha eClub ehluhluwe opposite uShoprite ngiyobe ngumdidiyeli walo. Into engahle ngintene yona nje bafowethu enhle kakhulu akukho kubo kuyobe kukhona ngendlela izinsizwa ezobe zikhona lapha kuyobe khona umthakasana uyobe khona uphuma endlini uyobe khona uSuthasaka ngayibala insizwa iningi kakhulu mfowethu uyobe khona uGovozile umavava mfowethu kaKhane isobe sikhona uyobe khona uGugasjewo khona uMshovo khona uMayekisa uyobe khona 4x4 mfowethu lapha ididiyela kube khona ngoba khona imathe emhlophe yosesheli sentombeni enkani abangakukhathazi labo kube kugcwele kakhulu bafowethu obekhona indoni saliwa njengoba siyaka indoni saliwa nje babekhona nabo lapha njengoba sizoba singatha nje ngihamba naye nje umfowambatha uSiduduzo nje sizosingatha bona nje la nabo bekhona kulwa mcimbi bafowethu. Into engingayisho mina njengoThustabane lapha angifisi ukudlala mina ukudlala ngifisa ukudlala lapho kuhamba bafowethu. Mina ukudlala sengadlala ngechance ngendlela insizwe egcwele ngawo lapha engababalanga futhi baningi kakhulu bafowethu ngiyafisa ukuthi le nto bafowethu ngenkulu inhlonipho eziphelele insizwa mfowethu ziphelele insizwa iningi insizwa futhi lapha iningi ngalendlela eyisimanga bakhona uGugasjebe kuningi mfowethu
kuningi mfowethu. Ngiyacela nje bafowethu into enganithembisa yona nje ubuhle kuphela. Akukho ngokukhuluma. Sikhona nasemdletsheni. Kuningi nje futhi angazi ngakhuluma ngithini kabe yami yangehlula. Hayi, usevele wahluleka yabona nje manje. Athi ngibuye la ngize la kumfoka Shando. Mfoka Shando. Usekhulumile uThustabane wakuchaza konke okobe kulapha ngomhla ka16 December. Vele wonke umuntu uzobe semaholidini abantu bazobe seyivalile enkampanini. Yini osithembisa yona ngomhla ka16? Ayithanda ukuposta uPedile Stabane. Yeah. Kodwa inhloso nqangi yokuletha ingoma ngakithi ukuthi sifisa ukuthi indawo yangakithi ibe kuyibalazo okokuqala lokho. Okwesibili sifisa kahle lento esiyenzayo sifisa kube umgubho wasemkhanya kude la kuzohlala khona amakhosi wahlanisa izizwe zamakhosi la yabo amakhosi ebekhona ingoma emkhanyeni khona italent ukuthi ngani ngibona libona kumaskandi nje sibhoka wasana abathi sasemkhanya uyawazi nawo so nje manje sikumkomeza nengoma ikhona yabo ngoba nebhola likhona futhi utheli uyabangakithi yabo so nje sizozama ukubeka umkhanya ukuthi umkhanya ukuthi usebalazo siyafisa ukuthi nje impela abantu befuma ngobuningi babezoseseka besineze ithuba yini mina empilweni kubalekile ukuthi ukunikeza ithuba elilodwa so siyacela ukubona lensizwe uThustabane ukuthi bebe sineze ithuba elilodwa bebona ukuthi yini esifuna ukuyenza umkhanya ngoba inhloso esifuna ukuyenza ufuna ukuthi umkhanya ube into eyodwa nawo vele waziwe njengezinye ifundazwe sesibona zenza kahle lokho nje mfowethu. Hayi ke South Africa uyizwele beyikhulumela besho ukuthi ngomhla ka16 kuDisemba fika nomkhanya kude nizoyibonela. Ake ngithi uThustabane ukuba umdidiyeli wamagoso ukwenza kanjani ekutheni nonke lezi insizwa nezintokazi ezisuke zilapha njengamagoso zingaxabani zingabi nokwebhana ngoba phela ingoma egcineni nishanishaye ubusubone ngathi mhlawumbe uSibanibani bengingaphezulu kwakhe bengafanele mhlawumbe uSibanibani angihlule. Nenza kanjani ukuthi lento ihlangane ibe into eyodwa mase nihlangene njengomdidiyeli? Cha nje mfowethu angeke nje ngiqale nje la lento mfowethu. uThustabane ngingaqandi ukuphendula nje lo answer yakho. uThustabane insizwe eziningi zazi ukuthi inkabi ekwazi ukuhlanganisa abantu abangapheka 200. Mina ngihlanganisa abantu abapheka u200 abazi inhlanga engafani abazi indawo engafani ngezigodi engafani. Manje kuyaye kube lula ke lento eyishoyo ukuthi ngwenza kanjani ukuthi abantu bengalwi oba basebehlangene. Ngiyaye asiyenzi into ethu competition. Into exabanisa abantu lento ethu competition la kuthiwa kuyawinwa khona. Iya into siyenze ngothando thina ukuthi njengoba sizogida sizodlala ingoma nje akungawinwa asupportane nje ukuthi masogida mangingatholwa kutholwa uma kutholwa asithole sonke uyabona ukuze lento kusasa ingamxabanisi omunye ethi mina hayi azubana kangihluli ngengoma kodwa nje ukuthi ngoba phela ucheme nobani uyabona manje so mfowethu leyo nto sayivele kwasesidaleni nje mfowethu saphuma kuyona ukuthi ingoma mawufuna insizwa ihlezi izwana yeka indaba yama competition. Nizwele South Africa niqhamukapi igama likaThustabane? Igama likaThustabane mfowethu umuntu wayekhonza ukushaya icash lo. Ngangishaya icash nje mina ngiyigqokela into zabantu besifazane ngiyigqokela into ezibhedayo eyifuthi kudala nje mfowethu kudala kwakusena uTwitter ngaduma ngoTwitter mina ngiduma ngoTwitter. Kulungile mfowethu siyabonga kakhulu bafundi ngesikhathi senu. Yeah mhlawumbe esengiphethe mfowethu kule ngoma lesoba nayo kune surprise esinayo ngayo ngathi into eqalayo ukuba khona nqa engomeni sizoyakha thina abantu abaningi bazoyizwa emva kwebriefing sizoba nebriefing yengoma ngomhla ka30 November sizoba silayiso sibiza khona wonke amakhosi azobe ingxenye yengoma umhla 16 sizoba nebriefing siyoxoxa bese emva lokho siyathula lolu hlelo olwenta entsha esobe senze engomeni echathe ezojabulisa wonke umuntu okuyinto ufuna sifuna siqhakambise ngeke ngiveze udini le kodwa uzoyibona iyaqala ukuba khona engomeni ihlezi ikhona ukuthi ayinakile but leso yenza ibe official ngokuqala nje emlandweni so lokho njengokuveza njengamanje kodwa nje ngivela kwethu siyacela ukuthi abahlonishwa ezikhulu osomabhizinisi phakathi bonke akuthambele ukuthi usinikeze ithuba kanye ubone ukuthi yini le nkulunkulu asifumbathise yona ukuthi siyenze lo mphathi wangakithi emkhanyeni lokho nje futhi engakuthi ngiyacela nje ukuthi namanje nobukayo wasemkhanya kude
ngabe abakhosi abahlonishwa zikhulu akabe sinyeze ithuba nje kanye bebona yini le uNkulunkulu asibhathise yona uthi sinikeze Mkhanya. Siyabonga kakhulu nizweleke bafowethu asambe support ingoma yasemkhanya kude mhla ka-30 la kuzokhishwa khona briefing nala abathembisa khona bazokhipha isikhathi xa ucisha ikhipha lena kulungile bambe lapho umntwana ekhehla.